Amandla! Amandla! FIFA Youth League, FIFA! FIFA Youth League, FIFA! Jigithala Zuma, Jigithala! Jigithala Zuma, Jigithala! Long live Zuma, long live! Phila nguna phakade, Zuma phila nguna phakade! Phila nguna phakade, Zuma phila nguna phakade! Gwaza mkhonto, gwaza! Hilo Zuma siphelela, haya yasiphelela, hasiphelela, asiphelela, sesho Zuma akekho la, haya yasiphelela. Angisamfuna uZuma. Anicule ngani pho? Mina ngithethisa nina ngoba niyingane zami, nginiphethe niyezwa. Ngicela ukubonga omama ngemuva ukusilethela iyouth yethu. Ngiyabonga bomama, ngiyanithanda niyezwa. Ngibonga amakhosi ngale, ngiyanithanda amakhosi awawo, siyathokoza. Ndaba ezitha. Comrades, on the 29th siyovota. On the 29th siyovota. Kunekhehle elidala elihlala eLimpopo elinekhala elifana nelami. Akasabulala ubuthongo. Yazi uthini uIEC? Uthi umsholozo kuyibhalothi, mhla uvuka ekseni uzobona ubuso baZuma nge29, ubona ubuso bomkhonto obukhona. Emaresi asinawo amanzi. Emaresi siyaxoshwa. uNSFAS uvaliwe. Kumanje sihleli la asidlile. Uyabuya uZuma. Amandla! Amandla! Comrades, uma uZuma ebuya ngetete sowumongameli, akekho umuntu ozoba ngangami ozohlala ekhaya angaye emasosheni, ngizoya mina qala. Comrades, akekho umuntu omusha ozohlala engasebenzi, uZuma uyabuya. Umholo omama nomkhulu awuphindwe kabili ngoba uZuma uyabuya. Comrades, iyouth mayiqhubeka ibambe ngendlela ebambe ngayo, sizowina egcineni. Niyezwa? Amandla! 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 Anginizwa, ngifuna ikhansela leli elidayisa imisebenzi ngokulala nabantu linizwe. Amandla! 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 Liwile ikhansela, liwile! Liwile ikhansela, liwile! Ngiyanithanda comrades, ngicwele ngani, ngiyanithanda. Ngizofala nifa khona. Amandla